lo December nje asifuni imali yethu manje asithandi. Kulo December kukhona obhambayo onemali oyibona ephakeme kodwa uJanuary uzobe singqongqoze ezonana. Yebo. Eni yabo njengoba ngithi ngizogroove kulo December. Futhi nje akekho ozongitshela ukuthini. Hawu webabo. Yadilika igoli khona ozohamba eyobolekana namakhavela noplane bezinye izingane. Yabo nje lo December umfuni umuntu obolekayo. Umuntu obolekayo nje. Cela ungiboleke ifrontali. Cela ungiboleka lawo amateka akho. Yini naphapha ngaka niyawuqala no December. uDecember manje ofuna ukuphuma mina akaphumi Niyaqala nje ukufika ku December nini. Yani mina upapa niyaqina nini. Sibalinde ngezipeto ke kodwa lokho. Nanganake bazocenta. Ukucenta ngikwazi akangikwazi ukucenta Kulo December lo onengane akahlale phansi abonde nayo. Okay. mna nginaqesha lalonto kapha gogo solo thenga utywala Ivale mfana